Hey, ngoba siyamawala nasothandweni. Kwathiwa indlela ibuzwa kwabaphambili, thina sayibuza kontanga. Ngoba sangena othandweni ngenhloso yokuthwala abesibathandayo, kodwa sesingena ngoba sifuna laba abasichazayo sibabize ngama-type ethu uma sifihla ihlazo. Lapha kuthina kuleli gunya kube kubili ngabe kuyavusana. Emaqandeni siyayela ukukhohlisana ngothando lamanga. Khumbula izinto zenza namhlanje kusasa zizokubuyela ngoba usazokhula. Kukwena uthi ufuna ukukhula nezendo zomzali noma ufuna ukukhula nokhula. Ngoba intombi seyishelwa ngemali, uthando selikalwa ngephakethe. Uma ungenamali uzolizwa ngendaba sokuyinsakavukela umculo wesidwaba. Ukukhulelwa kodadewethu namhlanje ngithi ucansi sesichitha ngalizungu masibhoreka. Siyabizana singene sesilandelana emagumbini okulala sofeza imkhuba yenyama imphumela. Isigqima ingozi ngisho intwala zahluleka ukuyeqa. Sike sahlala phansi njengentsha sabuzana, kungani singatholi umuntu omdala ozosiluleka kwezothando ngoba kucacile manje siyahluleka. Kuke kwaphendula isalikwazi ngokucikeka sithi inkinga yeni nina kwezothando, niney'nkinga ey'ningi ey'dlule ezabazali benu. Manje kunzima ukuthi baninike izeluleko ngoba nabo le y'nkinga zenu zothando abazazi ngisho emandulo baziqabuka. Sahlehla kancane sibalekela iqiniso uNembeza, udamane usithiwe samacala. Nembeza sekele kaboni yini ukuthi iqiniso lababa namhlanje singobaba. Bengani singakwazi ngisho ukuzondla impilo esiyiphilayo iqale ekufeni kwasukasukela ekugcineni icosicose ekuqaleni lapha emhlabeni. Izinto zimane ukwenzeka kulo mhlaba esiphila kuwo, izinto zimane ukwenzeka.